Noma ningabaleka amakhomanda ngoze ngifike la nikhona. Mina ngena nala kungangenwa khona. Phakathi. Yaphila commanders. Hamba kahle. Awu uyabona nawe. Qondile. Sizodla umzila lapha. Zodla umzila. Ulahlile umzila. Ulahlisa uza. Hayi kuyabonakala commanders. Kubi ngempela. Kathi labantu bafuna inhlangano lela emkhonda kimi. Yeah. Noma ungaya kuphi bonke amawadi bafuna inhlangano le. Hayi. Manje kumele sizobachazela ukuthi kade kwenzakalani eqembini ukuze kube manje ukuthi sibathembisa ukwenzani. Athi abanye abantu futhi i-political education ayikho kahle. Basavota kodwa masiya lapha sisafica abantu esathi asibafuni. Sibatshela ukuthi hayi sekuseduze next day yenzani into enayenza. Ngenza ababona. That's all. Yeah, yiloko sokwenza namuhla. Hayi kezwakala commander. Asitile na. Alright. How. For Samuel. Yabona ke uku-TV manje. Live. TV live. Phakathi baba. Come. Yes. Phakathi. I moral, I discipline. I moral, I discipline. Sanibonani. Yaphila. Ngoba nibancane nina kuhambani nifunani la? Sifuna yona impumelelo. Funani? Funa sibe sebancane. Okay. Yebo, sasabadawo bangasalungiseki. Hayi ngiyabona. Siyabona. Hayi phela lento leyo. Uma ngibona nina ngizizwa ngiphephile. Uma ngibona nina ngizizwa ngiphephile. Hayi yonke into command ihamba ngendlela. Ngizizwa ngiphephile uma ngibona nina la. Okay. Kodwa lo buhlo omgaka engibona lana. Kwaze kwakuhle la. Akwaze kwakuhle. Abomama bomkhonto. Sanibonani. Aze nabahle. Hayi abomama bomkhonto la. Shoda ngamabhayi. Hayi, asithemba yasondela. Asithemba azoqhamuka. Sanibona.
Friday.